Nyana Productions abalaleli bakhona abathameli bonke bepage Nyana Productions ku Facebook, ku YouTube na ku TikTok. Njengamanje seTonville la eMaritzburg. La sibone khona emini ku social network nje. Kukhona izinto ebezitrend ekhombisa excavator sikwisizindlu. Njengamanje ke sikhona endaweni esigameko. Imizi le ebhidliziwe kuyabonakala ngemuva. Ziningi izinto ebhidliziwe, abantu sihambile ke sakhuluma nabambalo. Sathola ukuthi abantu babe nayo inkinga emini kufika laba bhidlizayo kukhona nama security. Abanye ke abalithola ithuba lokuthi bazoyibhekela impahla eziningi njengamanje zithathwa abantu. Abanye abakathathe zabe impahla. So kukhona ke usisi simtholile khona la eduze uthe wasehading. Lo sisi simfice stranded ehlele eminyango nezingane zakhe ezintathu. Uthi bamshile nje esayithini ubehlele eduze kwama blocks. So udinga usizo, kukhona abanye abantu njengamanje abadinga usizo lokuthi bamove impahla la bazise endaweni eziphephile. Sihambele endaweni ezimbalwa nomunye nje ubaba esimficile sathi ukukhuluma naye. Nawe yasho ukuthi ayikho incwadi eke yakafika kuyena. Kade kuthiwa khona akasuse impahla zakhe ukuze akwazi ukuthi abe safe mangabe sekubhidlizwa. So kutholakala ukuthi ke ayikho iorder etholakala mhlambe from umasipala or abanini bendawo laba abathi ngokwabo uEscom eshoyo ukuthi abantu abasuka endaweni. So kukhona ke nje imiyalezo ekade iseculator njengoba sebebona sebefika ama security sebasusa endaweni. Kusho ukuthi kuzoqhubeka ke nje abantu babhidlizelwe indawo nje kushiya ukuthi akuyona iphase yokuqala le kubhidlizwe indawo. Kukhona ukuyabhidlizwa before and then njengamanje kubhidlizelwe bona sekhona ezinye izindlu ezisekhona. So if ungena ke la uzoyibona nje indawo enkulu ebhidliziwe kusukela ngase police station kuyabonakala imizi nje ebhidliziwe. Uma uhamba ngalo mgaqo lo eTonville ubheka ngo left wakho uzobona nje indawo ebhidliziwe. Then abantu bakhala kakhulu ngekweleti ezikhona, bakhala ngabantu abadayisele indawo engeyona yabo. Njengamanje bakhala usulu njengamanje akekho umuntu otholakalayo uphendula ukuthi kahle kahle benze njani. Enye into ekhona ke ukuthi labo akade bekhona la behlala ema cottage, abanye behlala benemizi. Ayikho indawo njengamanje abayibekelwe uhulumeni yokuthi bakwazi ukuthi bafihla amakhanda. Abanakho ke abanakho njengamanje abanemizi aseduze abanomakhelwane bakwazi ukuthi babaleke baye khona. But inkinga ekhona njengamanje laba abangazi ukuthi bazosuka bayephi bahleli khona le masayithini nokungaphephile neze ngoba abaningi ngeke usho ukuthi indawo ekhona njengamanje ingabiyiwe basafe kangakanani abahleli ngaphansi. Kukhona ke sibone bethutha bengena bephuma nama-van nama security lawa khona kade bakhipha. Kodwa ngeke usazi manje noma umuntu othuthayo la umuntu ngempela wala othatha impahla yakhe noma umuntu othola ithuba ngoba ebona ukuthi ke kukhona lenkinga ukuthi abantu bayaxoshwa. Siyacabanga ukuthi abanye abantu bakude nalendawo. Mhlawumbe umuntu bekhile ngekho uyofika impahla isekho endaweni yakhe, uyofika indlu ibhidliziwe. Nabakhishela impahla zabekwe eminyango. Uthola ukuthi umuntu akazi ukuthi impahla sezikhishwe zabekwe eminyango. Mhlawumbe umakhelwane inamba zabo abanazo. So into ezokwenzeka abantu bazogcina sebethatha izinto okungezona ezabo uyafika wena into zakho azisekho. So besicela ke nje ukuthi bandla abanosizo balekelele abosizo nje laba abasemgungundlovu kule ndawo yaseTonville bakwazi ukubalekelela abantu abaxayekile. Abangakwazi ukuthi laba mhlambe ba stranded la abangazi ukuthi bazokwenza njani ngoba indawo ezisemakhaya abo zikude. Socela ukuthi babalekelele mhlambe ekseni ngamatiye mhlambe nezinki into efana nalezo kuze bakwazi ukuthi mhlambe izingane lezo noma zingazi ukuthi kuzokwenziwa kanjani but at least zibe zinento esesiswini. Sicabanga ukuthi ke noma ke kungekona ukuthi isikhathi esiright kodwa ke kube ngconywana mhlambe ngoba izikole ezivaliwe njengamanje. So bazokwazi ukuthi bakwazi ukulungisa izinto izingane zingabuyela esikoleni. So nje siyacela ukubona bonke abantu abangaba nosizo balekele abantu baseTonville bakwazi ukuthi babasize bakwazi ukuthi baphile abanendawo zokubakhoselisa babakhoselise. Siyabonga. Nyana Productions if ukuthi ufuna usilandela siku YouTube, siku TikTok, siku Facebook uchofe nje uthi subscribe noma uthi follow. Siyabonga kakhulu.